Ngithathe leli thuba leli ngibingelele konke umuntu ozoba nenhlanhla ukuthi abone lo mbukiso esiwenzayo njengamanje. Lo obingelelayo njengamanje uBonkosi wakaSibiya owaziwa ngoSichizi eqembini labashokobezi. Sithi asibonge lana ngendondo esayiwina ye-Best Song of the Year ke ku-MCTMA Awards. Sibonga konke umuntu wathatha ithuba, wathatha imali yakhe, wathatha isikhathi sakhe, wabambisana nathi la. Ngizodedela uzakwethu ishinga leminyaka akathi ukushinga. Sanibonani nonke. Yishinga leminyaka leli elikhulumayo mfana wale nqothi kulabashokobezi umzwakho mfo wakhoza. Sithi ake sibonge nathi ngethuba enithe nasinika lona. Akhe sibuye nakho. Imisebenzi yenu siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu. Besicela impela ukuthi niqhubeke nisisupport niseseke. Nakulo msebenzi osazoba khona. Siyacela siyacela ngane zakwethu. Ngicela nje ukuthi impela niseseke nozakwethu mfo wasibiya. Kube sekhala ey'ndondo la ekhaya. Iy'ndondo ingene nje impela. Swile. Sijabule, sishaya ababhemu, sishaye izizwe, sishinge mashinga. Bashokobezi. Sanibonga.